Sanibonani guys, igama ngiqubile nginiphathela amanqampunqampu okuzokwenzeka kumkhokha ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uKhulekani uzobhala kabusha umlando webandla lamaJudiya, kanti-ke uMaMzobe uzomgila igoda uDifa emva kokuthi phela athathe isinqumo yena bekade engasilindelanga. Siyazi-ke guys ukuthi uMaMzobe bese sethathele uhlangothi, ubelokhu ebiza uKhulekani ngokuthi umkhululi wakhe, kanti futhi uze wancoma noNomkhosi indlela ababambe ngayo ibandla lamaJudiya. Angiphathi-ke nge-walk, uthe nje nyathela kamnandi ntokazi, kuyasho ukuthi ungumama omkhululi. Konke lokho bekuchaza khona kuyimpawu zokuthi uMaMzobe mase sekuthiwa akakhethe uzokhetha luphi uhlangothi. Kuphinde kwavezwa ukuthi lolu qhekeko lugcine seliletha ingcindezi kumndeni wakuGumede, ngoba siyazi phela ukuthi kunabantwana kuloya mndeni. Uma ukuthi uDifa uthaphotha uSiphamandla kanti uMaMzobe usaphotha uKhulekani, abantwana angeke bazi ukuthi balandele uyise noma balandele unina yini na. Kuphinde kwavezwa ukuthi uManzimande izobe isimumula emqaleni indaba kaNomkhosi benoKhulekani, ebese veza uhlangothi abantu abaningi akade bengalazi ngaye. Lokhu phela ukwenzisa ukuthi uyazi ukuthi uma indlovu ezimbili zilwa kulimala kakhulu utshani. Kuphinde kwaveza ukuthi kukona konke lokho okwenzakalayo laphaya ebandleni lamaJudiya, uSiphamandla uzobe sengenayo i-choice bese kamphoqa ukuthi alivale thaqa isonto lamaJudiya. Kuphinde kwaveza ukuthi uNomkhosi uzoloku aqhubekile nje ewubasa umlilo wenzondo laphaya kuKhulekani. Kuphinde kwaveza ukuthi uNdlovu uzomane akhiphe isigaxa semfihlo yalaphaya koMthembu, ukushayelela phela isipikili sokugcina kulolu qhekeko nengxabano abanayo laphaya koMthembu. Aphela lapho-ke guys amanqampunqampu, ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala next week ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa na ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye.